wathi yadosa ugilazekile nje yini uyadosa umuntu wabhekana nengwazi impela ensuku ephelile kodwa kube namanje waphela kakhululeki yeah Tafethu angisho mhlawumbe lokho ziyafika ukuthi ngihlezi nensizwa la ngiyamazi uSmino nabo benothanile kodwa indaba ngamhlanje ithintakelo noquality indaba ngoba manje khona lesibabona ngiyacabezela esanda bana bonke lapha ke benothanile kodwa indaba la khona ke indaba kahle kahle ithintakelo ubaba umuntu futhi ubaba oyinyanga kodwa ke igama lakhe ubaba nakho ukuthi ke bonisane ngisebenzisa ukuqhubeka baba oyinyanga yababebenayo yayisendlini ikhoma abantu bakwazi ke bonisane sasiqhubeka kanti inkulumo yabo bebenayo yayisenkundleni zokuxhumana ikhoma abantu bakwazi ukuthi beyibone futhi noSmino noquality base beyibona le nkulumo nathi nize njani Smino kusho ukuthi nje ngathi kwaba iphutha lokuthi thina mangabe sihlanganele nje siyathanda ukuthi ingcole nidlalele yebo base kwenzeka iphutha ke sathiwa sisilungisela umkhulu kanti umkhulu izofika kuye lento sagcina sesiba amadoda aqilazekayo madoda and indaba yokugilaza angiqali ukizwa ngiyazi ukuthi umuntu mesuke izinto wrong phela lapha kumkhulu hayi mangaphosi nomphako impela wabuye kuphethe umphako lapho konakele naye egilazekile quality umuntu engafuna ukubuza ukuthi namlisela nathi ngafuna umkhulu ukulungisela umkhulu ngoba kwakuyinto esikha phezulu yonke sasingakwazi ukukhotha igama negama kalishilo kodwa nje phela inkulumo yayiqhamuka ngakuyo le ndoda yoSmino khona bese ngicaba nguMabalengo ngaleli yalanga wena wazi uMabalengo nganguyena impela ongangizenza yena wonkosi umkhulu kwamkhulu okay kulungile ungaphethu lapha Smino wena wazenza ke umkhulu yebo ngangizenza umkhulu 3 seconds ukhona la baba sibele sikamkele sozeni ukhosi yakami ukhuluma nenzozi uthula encane uSmino noquality bathi kunzima empilweni bagqilaziwe ngenxa ukuthi benza iphutha bakulingisela wena nenkulumo onayo noMabalengo kodwa mhlawumbe ngaphambi ukuthi sithole ukuphala kwakho nokuthi ubagqilaze kanjani nokuthi singakwazi ukuthi sibacelele uxolo ake sibeze beyikhulumela asadawa Hey, Mata. Haya kweli, uwe unafanya ngoma hizi kwa matombe, mafuna bale mana. Ndio Smino wafuda. Ndio kwani. Njobuzwa indaba iqhubeka sizwisa nje ukuthi kwenzakalani nanakwagcina khona ke umkhulu 3 seconds ezethinteka ngokuthi ke ethi nazi izingane zidlala ngaye kumbe sizenza yena ngenkulumo ebalekile naye lapha ke noMabalengo quality le clip idlala la yinina lapha yeah ngithi wena ubuvani
nangumabalenga umabalenga yeah wena Smirnoff 3 seconds 3 seconds yeah buze confirm kumbe qinisekisa ukuthi nina ngikhuluma la ngakwazi ukuthi nje wanya ukuthi iyaqala kanjani inkulumo ngiqala ngakhona ngale Smirnoff qala hey izophinda bese igqilaza kakhulu phela mayisiphinda izophinda bese igqilaza kakhulu manje cha sasithi laphana cha ngizokuthiwa amabalengo niqashile lapha eThekwini iqiniso lelo mabalengo mina nomuzi la enimoto inkosi yami phela indima manje manje yini ngizane hawu kahle amabalengo manje yini oyiqokile amabalengo ongitshela yini oyifakile amabalengo hawu ngempela manje amabalengo uthi abantu bazi ukuthi ile mali yase-absa okay ibambe umbuzo othi okay bafethu naye umkhulu wazafanele ubhika uZulu wathi ngiyaqhilaza manje senigqilazekile ngqilazwe ngani enginothise nje ukuthi ngathi khona into ekhona singabantu njalo ama-weekend sindawo thina isikhathi esiningi futhi njalo masijabulile sithanda ukuthi sisebenzise into zokuphuza besithenga nje ukuze kuphume ukuthi imali esiyishona ukuthola phansi kodwa lokhu kuphumise ikontenzi ala egazini sengiyaphuza sadakeni ya siyaphuza manje kusadakela ngoba manje iyagqilaza lento igqilaza kakhulu ithathe bese isuke igqilaza online noma singekho ivele igqilaza lapho ngasontoli ngakwenzeki cool 3 seconds zathi nami ngihlanganisile ngithi nabafana siza nabo la uQuality noSmirnoff bathi lento abayenza njengoba benza la besibacela thina ukuze nabantu ekhaya bezozwa ukuthi wakwenzakalani hayi ukuthi ngoba besaqhubeka nokudelela nokubukela phansi isithunzi sakhe omkhulu siza kubona ke njengamanje bathi bafana bagqilazekile iSmirnoff impela hayi bathi bayaphuza kodwa babona sengathi hayi impela khona into eyenzeka abasadakwa ngicela ukuthi ke size kuwena mkhulu size ukuthi kodwa nje becela uxolo nje abafana namhlanje bela emsakazweni eKhozi FM ungakwazi ukuthi uba xole Okay, we go back to the story. ingane lapha mawuyavuka ifoni ingane ngisheze esikole ingane seziyangilungisela nje ngisejele nje show ngifika nebosho ubiziwe awu ukutela bafana madoda okusho lento ibe nedumela kakhulu le hayi benedumela kakhulu kodwa futhi nomabalengo nje umuntu omdala imayisenkingeni ezobile ezovula itala ngento ngomthethe kahle ngoba washo wathi South Africa kufekuke wabuka nase-Africa ubonke ayikho indoda ebingamlekelela ngalolu daba ngenkinga abhekene nayo sasezithatha ngale ndlela yazo-ke manje-ke mina kufanele bajabule bafana ngoba utwala lokhu uma bengasaphuzi ukongeka kwemali bona betshela bagqilazekile kanti ubongela imali mhlawumbe kodwa ke ngizobafethu nangu umkhulu ekhuluma futhi uyavuma ukuthi into enayenza impela waphambana na ngifuna ukuthi niyixolisele nina ezwa izwe lizwe hayi Smirnoff cha impela hayi kuthiwa impela hayi kumele ngiguqe Smirnoff athi sigqilaza kakhulu manje ke ekuzwakala uma ngabe sesiguqile hayi guqani Samkhulu sebeguqile manje balindele wena yebo okay ngizwile umkhulu uthi uyanixolela kodwa ayipheli la
uyafisa ukuthi ngifike futhi ekhaya ngiqedele kahle yonke le. Yeah. Hayi, siyabonga kakhulu. Hayi Cha siyabonga kakhulu nje sesivala ngifuna ukuthi ngiye ngakufonela amabalengwe zathi ingane sayochatha. Ngiyazama ngithengele izinyane awulibukela phansi indoda. Ivele bese igqilaza-ke sehamba. Ngiyakhala baze banga. Ufuna uvalete emsinga cause you have 16 minutes after 10 o'clock. Angas. Bye. Let's go to